Kodwa mntazi ngiyakhalalisela hayi uzuphumelele. Hayi khona Shem siyakubongela yazi. Noma nje uke wathwala kanzima. Ndoda yakho Shem. Hayi sisi. Phumile wona usizini naye. Hayi ngiyanizwa guys ibimbonye. Hayi ngoba ingambonye bimenza isigubhu saseza yona. Uyibo bisibukisa. Kodwa magenge. Beningangitshela ingane ukuthi lo muntu nambona ukuthi wenzani. Aniyeke yazi ukuthini manje. Ngirakla ngikhona Shem. Cha phela ngeke uzumtshela umuntu ngomuntu wakhe emthanda. Kwafanele ngitshele umngane nje wenza kanjalo. Uyamtshela lo mngane ukuthi usushayiwe la. Kodwa naye-ke lo mtholile yena ku-right impela kodwa hawu sisu ngaphandle. Siyabongela wena mtasa bakuyeke ne-oyakhe iyasuthi indoda enomkhabu kuyakhombisa ukuthi inomfazi yondlela. Awu kodwa nawe uyabonakala ukuthi usenakho ukuthi kancane. Anenkinga oyazi ngiyabhampa laphayana. Leyo wakhe. Ubuka ngishiwo yithi manje ukuthi ngingena kanani ayingisemafutheni yabo la muntu wami mina ngiyafudumala Shem guysini nikodola nodwa nje hayi ngiyafudumala ngaphuma esigogweni ngingawuthini ucilo mina nocilo hayi namhlanje Kulaka wena mtasi yasho nengoma yamaskandi ithi nje selokahlukana nawo sekhuluphele phetete mokamntama awuphumule bo indoda ebiwenza isigubhu sasezayona Kona isingqa sesikhona sibonke. Ugcogcomeke njalo. Ungamlahle. Engabhedi. Fasho kumlahla ukubheda wona sikudinga. Hey boss dingi lo emntameni. Ndike guysini cela ukunitshela ngathi uzoyishaya zonke futhi ngathi khona nebhansela Mamanga wena. Ngiyachazela Imali ningi vele? ayikhona mayithi tata Ubuza khona. ongilala lapha kuyona ngivuka into engifuna ngilala ngifuna mina ngiyazi le mpilo njengamanje Yes girl life buka hamba ngama levels. Get me hi Shem guysini ngiyathi la kukhona asamba ekhaya kwamlonjwa kangoba endeka mkhabela kasibungu sendile ngesingenalutho sibingelele ekhaya yebo madoda ngisihlasele ngani namhlanje ningadingi ekhaya sithunyiwe la sithunywe insizwa yakithi akamntambo kunembali engathi ayisibonile la ekhaya so ibinesifiso sokuthi sizoyikhelela yona. hayi ngiyanizwa madoda kodwa ngisokudelela noma nikhuluma ukuthanda kwenje noma nithi mbona imbali la ekhaya nifuna ukuthini kumina Hayi kabi baba asisho ngokudelela asisho ngaleyo ndlela bathi umfowethu wabona intombi nje so boys thina singaba kwamntambo omlondo ondla ngokuthi hayi ke mina nonhlangothi ngiyanizwa insizwa zakithi njengoba nanibona la ekhaya angiphethe khona nobaba la ekhaya osiphethe nathi ke kodwa ke kuze siqhubeke ngakho enize ngakho cela nisibekele phansi la iqaqa mazinyo yakhe ingange 1000 Ay siyanizwa ekhayeni siyanizwa impela inkinga esinayo ukuthi esikhathini samanje izinto ayisekho ngendlela sesajwayele ukuthi imali sidlulisele ngasemafonini mhlawumbe sisambise kanjalo ngalezo ndlela kanjalo ngoba izwe lisalungile bafana sebahlezi behlupha besifuna imali so sesayisithi mawuthi kanjani senidlulisele mhlawumbe ngokwasemabhenki asayiphathi imali eucash angazi noma mhlawumbe ekhaya singamukeleka yini ukuthi mhlawumbe sinenzele imali ngendlela yesimanje manje nenza kanjani kubanumzana bala ekhaya bese ngacela nje mhlawumbe basiphe i-bank account noma basiphe i-account ukuyisathumela kuyo
Uma-ke ngizonitshela imfihlo ebengiyifihlile. Uyazi ukuthini gayizini? Sesesabanjwa phela. Lo engiphuma kuyena. Ngiyakutshela. Ngingena kulona nje. Ngithi ngifihlile ngitshethi hayi ngiyakwazi ukuyifihla into. Wangibamba ubokufela. Akuzange kulunge kwaba nzima. Manga, wathini pho? Wathi uyifuna le nkinsela semgungundlovu. Ubani njalo? Kusho lo Cilo engiphuma kona. Uzwa unalomona phela walento engihamba nayo manje. Waphela ngiphethe lento. Uthi akubamba ke mtasa wena wenza njani? Akubanga lula. Izimqendulo zami ongangithi umzala. Ngithi ukhazini. Ngithi kade ngamazi. Hayi kona ngagcina ngazazi ukuthi liphi engagcina ngalo. Ngiyikho ngasafisi nokuthi ngihlangane naye emehlweni ngoba angazi ngagcina ngithini ngoba ngangisange. Hayi lo Cilo wakho nje owakakuyeke phela uvevele ngekho serious ngempilo. Endi nje imile ithule ayindawo phendaziyo nje. Ubamba akakusondezeke. Awuma Hayi mina ngiyabona. Senimbeka kanje. Hayi cha khona Angisakhumbula la suku osodla imali yakhe kabhamjima Hayi phela imali. Phela sasihamba nje ngoba phela kwakhona wena sasihamba nawe kahle nje thina sikaze simthande la ekhaya bethandwa wena. Nathi nje bese siseka wena njengodadewethu. Ngivele ngiyanazi nje ukuthi nayithanda into enemali phakathi. Senibonene ngikinsela ihamba ngayo yonke uhlobo lemoto. Senibona ukuthi vele ngizongibeza ke manje ke senizonda lo anginankinga vele. Wena sibarwethu. Vele abakwethu endilalela ke igcineni. Lona phela uthelalela amagodo wami ngakufaka iringi nje. Present yakhe ngaphansi komcamelo. Ngithembiswe isikhiya. KUYAFANA. Nama. Hayi mina ngiphethe ibhubesi phela. Akithi ngiyangazi nani ngiphethe ibhubesi. Muzi. Hayi bo kahle wena ngiqedile lapho mina sekushada ukuthi ngikhombise ithombe. Ndiwe indaba omna kumadam onani nazi ngazala nginenhlanhla ngithi shoni Shothi nje la ekhaya. we hambela phezulu mina manje. Cha. Senizwa yini nabakuda. Ngithini ngoba nohlangothi, ohlangothi yebhusi yami. Uzile umkhombi umkhombi lo ngane. Uzwile mayithi babona into ngalekhaya nomangala. Mina ngazi ukuthi ngizela amantombazana. Senibona intombi. Kulungile ekhaya. Kezwakala ngiyacabanga ukuthi khona nisiphathele khona. Nisiphatheleni. Baba, kukhona impela esikuphathele bona kodwa ke kungasemotweni usuthumela ingane. Sithuthele bona. Sisuke saba nempilo encane. Salibala nje kodwa ke sodlulisela ingane masiqede. Sisihlulisele. Wena Dakazi, olwethu. Ovele ngapha. Ngicela ungisize ubize bonke odadewenu umthabeze ngapha. Ebezovela ngapha. Bonke. Ikhiye magenge. Zingaphathi kombhede njengamanje ayishimo. Yeni busy la ngiyaxoxa ngiyahleba. Ngiyabizwa kushubile ngale. Akusenkingeni yona ohleba kakhulu. Ayibonakala mina ngiyashada mntakwethu. Uyabizwa. Mtsheleni ukuthi usuku lami namhlanje ke ngithethe somuntu. Mina ngiyazigila leyo nto nje. Sondele nje bekele la. Ukuthi imbali yini le ngikhuluma ngayo ngiyayazi. Hayi imbali lethi la esihamba ngayo
impela le esisandleni sokudla kwesibili bayazi ukuthi uma bengayithola kanjani Atsaba. awuphekeke indodakazi bathi uwe uthe yiphi esandleni sokudla la owesibili hayi-ke ngabe uphekeke lapho-ke indodakazi ngibone ukuthi basho wena yini sondela uthinte nakho-ke njengoba uthintiwe-ke yebo ngabe yona Yona impela. kusasa Impela. hayi-ke kusho ukuthi-ke ma kuyiyo-ke siyabonga-ke niyayazi imbali benziwa ikhala ekhaya njengokusho kuyini yazi ukuthi-ke nazi iy'ntokazi lezi zinoswidi wazo Hayi kunjalo. Kunjalo saqa. ngabe nawo nizohambisa ngale ndlela Siyacela nisamukele kanjalo. ngoba la ekhaya ukuthi ngenxa yesimo sicela nje ukuthi senze kanjalo konke njengoba bese siyitholile i-akhawunti yala ekhaya. Lokudla ukuthi siyabonga ey'ntathu lezi enisinikeze zona lesiy'celile. Akusekho okunye lokhu sinihlupha ngakho sekusala nje ukuthi kwenziwe umsebenzi ngendlela efanele. Siyabonga kakhulu kodwa ngeke nivele nihambe nje ningesulanga umlomo uphelela ekhaya singiyamafutha niyohamba senimayile. Hawu, bonge thina baba. Sibonge kakhulu. Konjojo sibonge kakhulu. Kuthi nje nisamukele. Nomfana wami. Oh, nafika ngidiyela. Ngiyabonga ke ndodakazi. Awusifana kahle. Hayi ohlala la. Ufuna ukukhuluma nami. Ufuna ukukhuluma nami. Wethi ukukhuluma nami. Uyaphila? Hayi bengisaxoxa nomfowenu la unjengenja. Wenjengenja? Yebo. Lalela. Angidlali lento bekuxoxela yona. Yebo. Swala kahle. Cha nginake, ngikhuluma nawe ubheke njengoyihlo. Uzokuxoxela ukuthi indaba ithini mtshela phela. Lethi baba lana ucabanga Hayi khuluma uqaqeke, musu ukhuluma ngathi uyasaba. ubaba la lethi khuluma ngisho ukuthi ufuna ekhaya. Umaweni, isho ukuthi umaweni. Ya, mfana wami. Hayi ngeke. Bema umuthi ayingeke ushuthini. Umfuni umaweni umuntu ozonisiza wena uyavuka ekseni udinga umuntu ozokuvuza. Fanele ngavusana nani ngibamba umsebenzi wamaweni mina. Ufuna ukuthini? Ngilethe isiphatha sika mama. Niyakanga nini? Hawu la nenza mina ukudla obona indoda engaka vele isuke uphekela indoda engaka. Kahle bo. Njengenje nje mina ngamsana lento. Lenkani lekade wena uthi akangizwa kahle.
wena kuqala uyakwamukela ukuthi ngoba phela namhlanje bakhona nabo kuyaxaka ukuthi abafikile ngani shonile ilanga manje ngithi izinto ezilungile wena uzoyibona mfana wami le nkinga engibhekene nayo iyeza nemini uwe ngiyakutshela uNkulunkulu dadewethu kababa nobani uyindoda iyeza ngiyakutshela angifuni ukuyazi indaba zami noma wena ukwenza kanani kodwa uyakubona musu ukhulile ngiyambona lo sifala kahle shit yazi nje naleli tiya lisizwakala test ufuna uma umusha ima udlala buka yabo muvuma yakhumbula lento athi angikwenzele yona ini 21st lisekhulile uthenga imoto Mercedes yakutshela vuma phambi kwamfowenu ukuze umefika umama nikwazi umphatha ngendlela engifuna ngayo uyavuma wena ngifuna uhambe ngibhayisekile kulalo lokusho awusifani madoda lazi ibhayisekile ibhayisekile wazi liphi ibhayisekile awu madoda obheke nje uyabathama njengenja hayi wena lungile bantu bami abanolala ningaze awufethu wakhala ukhalelani manje Nkosi yami kodwa yazi ukuthi uzomthanda lo ma omusha uyazi angisamfuni ke mina lo ma yazi yakaseza yazi uyifuna Mercedes eyifuna okhaliswa injabulo ambulala sho moya ambulala nawe khala yabona lento amantombazane ukuthi inkinga lengane yamthanda uma wakho ngeke ilunge lento engizama ukuyenza manje kulula nje mfana wami ukubuyelana noma wakho wakho ngenza into embi futhi sonile ukuthi sikhulume phambi kwengane mfana wami sengithembe wena inkosana ningangiphoxi uma wena omusha ngicela ngizoyenza indlela ukuthi ngimakhele umuzi wakhe khona nibe nodwa nani kodwa ngizomshiya